Siyabonga abawethu siyabonga uNkulunkulu wethu isikhathi osiphe sona siphumule uNkulunkulu wethu namandla siyabuya manje Nkosi singena kulesi sigaba senkonzo baba wethu ngcwele siyacela uNkulunkulu wethu iba khona kanye nathi uNkulunkulu wethu ngcwele sihlezi sithulisa imphefumulo yethu phambi kwakho uNkulunkulu wethu uyifundise uNkulunkulu wethu ongcwele siyakhuleka Nkosi uJesu ukuba konke kuzofundwa usize imphefumulo yethu kubambe uNkulunkulu wethu ongcwele sihambe ngakho njengalokho uzokhuluma ngegama leNkosi uJesu nansi inceke yakho umntwana wakho babezokhuluma ngaye mbiyele ke baba wethu namandla wonke egameni leNkosi uJesu akhulume lokho uNkulunkulu wethu ongcwele ufuna ukuba kukhulume siyabonga ke uNkulunkulu wethu ongcwele angeke simfanisa nawe inhliziyo yethu yakubonga kakhulu sisho kuwe sithi wena Jesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi Angiphinde ngibingelele abangcwele bonke egameni elihle leNkosi yethu Jesu
Ngiphinde ukusithoba ngibingelele umpostoli babuSibande nomama nefamily yonke kwaSibande egameni likaJesu Kristu. Nebandla lonke likaKristu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngenxa yesikhathi sethu bangcwele ngiqale ngokuthi singena kwisession yesibili ngokuhlonishwa ubaba neprogram. La sizokhuluma khona manje ngomshado. It's all about isihloko sithi successful marriage. Umshado ozophumelela. Angiqale ngokuthi bazanje ubaba ke wangethula. Ngumfundisi oshadileyo. Ngishade nowesifazane umesikhuzwayo ongowesifazane. Akasiyeni wesilisa. Futhi ke nenhlanhla ungokuzalwa la esikhaweni eduze kwaseRichards Bay. Nkosi yazomwala. Uzalwa futhi umfundisi uMbokazi owayedume kakhulu nje la esikhaweni eH1. Nkosi yazomzalwa la. Mina ngingwaseNdwendwe. Ngicabanga uNkulunkulu la sihlanganisa ngubaba oshadileyo ingane zamzulu 3 amantombazane. Ubaba ke kwabhala ngokulist. Ngashada ngo-2003 August 31 kade kumuntu omusha insizwa for more than 10 years. Ngikhonza inkosi base ngishada ngo-2003. Ilanga lalibalele abantu bonke. Jesu Kristu inkosi. Ngakho ke ngizokhuluma ngomshado ngoba nami ngikuwo. Angikhulumi ngento engiseceleni kwayo. Sizoke ke bazalwane siqale ngokuthi uyini umshado? What is marriage? Wababhalayo ngibhale into la ngesingisi kodwa ngizolonga ihumusha. Marriage is a covenant or an agreement of two people, a male and a female, before God, with the promise of love, care, satisfy, protect, be together until death separate. Ziningi incazo ekhona. Omunye angasho bona mina ngichaza kanje. That's my explanation. Ukuthi umshado wabantu ababili, owesilisa nowesifazane, phambi kaNkulunkulu ngokuthi bayathembisa ukuthi bazothandana, bazonakekelana, bazokwenelisana, bazovikelana, bazi bahlukaniswe ukufa. Number 2, why God created marriage? Wawudhalela uNkulunkulu umshado. Genesis chapter 2 ngicela futhi mfundisi Sizana. Genesis chapter 2 verse 18. Why God created marriage? Wawudhalela uNkulunkulu umshado. Genesis chapter 2 verse 18. Genesis 2 chapter 2 verse 18. uJehova uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. Icela ibandla lisho le verse. Akukuhle umuntu ahlale yedwa, ngizomenzela umsizi onjengaye. uNkulunkulu esemdaleni uAdam wabona ukuthi akukuhle. Nawe kuyibona nje indoda engakagana ukuthi uNimbo ungahambi kahle. Nentombi futhi engakagana. Ayibonga Nkosi. Angisho ukuthi nalokho ngiphusha ukuthi asheshe noma angasheshi. Kodwa ngisho ukuthi umuntu ongashadi noshadile bashada indlela abenza ngayo. Insizwa bengashadi bawathi manje asingene emotweni siye eGoli. Ngathi awuba kancane ngithatha isikhwama seniyasuka. Nibheke eJohannesburg. Oshadileyo kufanele consult abo ukuthi kungalunga yini ukuthi ahambe nawe eGoli. So akuhle umuntu ahlale yedwa. Another point. Marriage need high maintenance ukuze usurvive. Imishado icollapse nje ayikho maintenance plan yokuthi iserviswa kanjani lemishado ukuze iphile. Angenza isibonelo, umuntu angathenga imoto entsha brand new from the shop. Kodwa ukhiye
is a car maintenance. Ukuthi uyakwazi ukuyiphatha ngendlela ukuziphila iminyaka emide. Angaba no-cash, but maintenance is the key. Nomshado, amashado umuntu, kodwa inkinga ekumele ayisebenze umuntu oshadileyo ukuthi angenza kanjani ukugcina umshado wakhe ulast for a long time. Uma abantu ababili, another point, umshado wabantu abayi-2 ababili, once wangena umuntu wesithathu, wangena wesine, wangena wesihlanu, uyonakala umshado. Ngaleyo point angiqondile ukuthi abadingeki abantu ey'ntweni ey'thile, kodwa nje kona isiqu somshado sifuna abantu abawu-2 abavumelana phambi kaNkulunkulu ukuthi bohlukaniswa ukufa. Ake sikhulume ngama-stages of marriage. Umshado unama-stages. Njengoba silana nje sima-stages ahlukahlukene emshadweni yethu. Khona i-stage ekuthiwa yi-honeymoon stage. Leso stage singasiqala usuku lomshado mhlawumbe ngithi for 3 years. It's just a honeymoon time. Umuntu usafika emshadweni usathi mayihamba nowakwakhe eqhuzulwa yitsha afunisana kodwa lelitshe eqhuzula umngane wakithi kodwa bekwenze njani ngoba basekuhanimuni uthando kusephezulu. Emveni kweminyaka ewu-10 the same person umama mayiqhuza ukuba uyabuza ukuthi kodwa wena mama wabheka phezulu awonje nje umama phela ubheka phezulu enamehlo bakufake neyibuko awuliboni nje yini usuphumile umshado honeymoon stage wangena manje kwamanye ama-stages. So uma honeymoon ukubandwana ngocicane umshado semusha ukuhamba kweminyaka iyaphuma low age ungeneye. Istage sesibili is adjustment stage. Ila khona-ke usumbona ukuthi kanti ubani lo enishade naye. Ngoba umuntu uma ungakazi uhlale naye awumazi. Ngicela utshele makhelwane umuntu uma usihlale naye awumazi. Awumbheke emehlweni. Ngiqeda ukuba serious kakhulu kufuna isikhululeke. Awutshele makhelwane ukuthi umuntu uma ungahlale naye awumazi. Mhlambe umbone eshaya chorus lana usista bheka phezulu ebheka sishaya isandla sibheka phezulu mayisefika endlini ukuthi akuhlaza kanje ila usubona i-reality ubungamazi. Leyo ke i-adjustment stage esingalinganiswa ke from 5 years to 10 years iyaqala ivele. Kuba khona istage sesithatha ekuthiwa i-maturity stage esingathi from 10 years to 25 years. Lapho nake manje senivutha ngoba la adjustment stage kusekhona nokuthi hayi namathi ngizophuma lo mshado uJesu Kristu inkosi. Hayi makunje kanti umuntu nje hayi ngaphuma ngabela ngigoduke mina. Kodwa la ku maturity stage usuke usubona ukuthi hayi angisayindawo. Sengumfazi wala ekhaya. Sengiyindoda yala ekhaya. Usoqala ke manje ukuba ngishort. Siyakhula. Siyamukela enjalo. Ubungamazi nanokuthi kanti unesisine sika kunemshado emithathu engekho la. Usubona nalokho hawu kanti umshado babayikho. Konke lokho ungakwazi ngoba wawusekude. Bese siba nestage se-adulthood la senibadala. From 25 years to 50 years senibadala senikhulile sekuzoba ugogo nomkhulu. Kuya bese kugcina final stage la sekugogo nomkhulu usumamukela ukuthi hayi sesogogo sesomkhulu. Ama-stages lawo of our marriage. Ipoint elandelayo ake sibuke into ekuthiwa ama-bonds and nights of marriage, amabhawodi. Uma uhamba nge-truck noma ngemoto kunamabhawodi abopha isondo lapha ukuthi lihamba liqonde lithule lithi uma lawo mabhawodi eluzi lesondo lakho emgaqweni ayikwazi umuntu uhamba ukuthula ngoba amabhawodi aluzi. Jesu Kristu inkosi. Bonds and nuts of marriage.
amabhawodi asemqoka aba ngomshado uthule uthi qo. Elokuqala is trust, ukuthembeka. Emshadweni yenza lento oyikhulumayo. Musukhuluma enye into wenze enye into. Ngicela ubheke makhelwane ngiyayizona namakhelwane. Ayisebenzi indaba emshadweni ukuthi ngeThekwini kuyazwakala kusothi ingozi ekhulu. Uba ufuna nikho. Ukhuluma enye into wenze enye into. Omunye baba wena indawo wathi inkosikazi ukuthi uyahamba uyasebenza eGoli eMaseThekwini. Amen. Jesu Kristu inkosi. Kanti kuzohamba kuhambe ubaba wakhe eGoli. So uzohlala inyanga yonke. Abese kuphela kwenyanga. Kanti kuzoba nomngcwabo umama asuke endaweni esemakhaya ayingcwabeni ngakomlazi. Savele imoto zama zombili robotini. Ekababa wayeGoli for 1 month leka mama osuke emakhaya. Sawa zathi awu nangu baba wami bakithi. Wavele umama wathula tu wangashona tu. Noma sekuyini ubaba wenza nje konke esinormal wadleka ubaba wazwaphendukelwe ingqondo. Wazwakala esekhuluma ekhaya esethi awumbuzi ngani. Ushushwa ile yathi ukuthi wabonakala ukuthi haya ngeGoli ukhona la egogobele khona. Yiba umuntu wamazwi akho. Point number 2, the truth. Iqiniso. Amanga awasebenzi emshadweni ngoba ayavela. So kumele iqiniso libe khona. Yima kulento oyishoyo emshadweni. Imshado nakala kangaka nje kuvela izinto ezingakaze zivele. Lihle futhi iqiniso emshadweni likhulu nekusaqala ngokushado livele. Kunabantu abashade bazi ukuthi usister kanangani. Ingane lezi engadadwabo. Emveni kwesikhathi sekuyavela ukuthi ingane eyakho nkosikazi kalo baba. Bese uyakhrekha umshado. Wakhelwa emangeni. Ubaba ushada thana nabantwana. Sekuphakathi sekunama-calls angenayo. Ingane sithi ifuna isidwe ka-matric. Awubone ngane baba. Hayi phela ngathola ingane. Sebeyonakala. Yini kwakhela umshado emangeni. Qiniso alibe khona emshadweni. Number 3, communication. Emshadweni kufanele ukuxhumana. Develop listening skills. Umuzwe kahle upartner wakho ukuthi uthini. Ungahambeli phambili. Listen carefully ukuthi uthini and understand ukuze respond accordingly. Nawe mama mlalele kusekahle baba ukuthi uthini. Nina ke engashadile khona la ngoba bekho baba lalela uNkulunkulu lalela kahle ukuthi uNkulunkulu uthini. Okubaba bekho. Nami ngashadanga lalela kahle uNkulunkulu uthini ngoba awushadanga. Number 4 emshadweni khona into flexibility. Ukukhululeka. Kungabi khona izinto ezingabonakali ukuthi zihamba kanjani. Ukhona amadoda nabomama emshadweni. Omunye akayithinti ifoni yomunye. Mangathinti ifoni yakhe senixabene. Ngoba kunezinto ongafanele zizwakale. Ngiyabona okwamabhizinisi ukuthi sibhizi amabhizinisi sibhizi amabandla omunye umuntu akana understand into esiyona kodwa ayikho into engathi bangena ucingo angiphume ngijikele eminyango hayi makunjalo unenkinga alukho ucingo ngijikele eminyango ngisekhaya ukuze ngizwe abantu ukuthi kuthiwa cha akube ne flexibility emshadweni zonke izinto zikhanye sibe sobala ukuze umshado ube kahle. Okulandelayo emshadweni khona into ekuthiwa blind spot in marriage.
emotweni transport le ndawo engabonwa isibuko ekuthiwa uma ufunda ukushayela khipha ikhanda and make sure ukuthi usafe isakuyahlehla noma wenzani ngoba khona le ndawo engabonakali engasikufaka engozini kukhona izinto emshadweni ozenzayo esingathi ama-blind spots ongakwazi ukubona ukuthi kanti uyalimaza. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuthi nabesifazane abantu besilisa abamthanda unkosikazi othethayo njalo khulumela futhi unompembe amadoda amthanda ubona iphuma njalo ihamba njalo uma ingakhona ihamba njalo iyele ematshwaleni because iyashada nempembe and ayazi ukuthi thina abamadoda umuntu esifazane akayithandi indoda engancomi. Indoda income omama bayathanda ukuncoma bese nje siboneke ukwenza into enye indoda uyithola ukuthi incoma kakhulu la isontweni income bonke omama income kodwa ayikwazi ukuncoma umbayo obozi makhelwane ngabe rayithoda le ndoda imama bonke abanesontweni kodwa ayikwazi ukuncoma umbayo. So leyo ndoda isafuna i-development ukuthi cha bo awuqale khona la eduze bese uphumela ngaphandle. Omama bayathanda ukuncoma noma esegqoke kahle noma esephake kahle ayisho ukuthi le ndoda zwana kwavela iphutha yoma phezu kwendlu ayikho right leyo ndoda ngoba ikhanda amaphutha ayincoma okuhle. Ayisho ukuthi ugqoke kahle uma uthi bese ishayela esezini smile eseshaya style lo uthayithombe ndoda ayiboni balokho. Awutshela umakhelwane ukuthi madoda asiyeke ngento yethu asikhomoma. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Oh mama bayathanda ukuncoma bayithanda kabuleyo madoda asincome sincome omama ey'ntweni ezinhle uthi noma usuyihlabene akheke ngokuyazi ukuthi enhle beyincoma awuhlale nje njalo negative no akuhambi kanjani emshadweni. Okulandelayo home constitution ikhaya kumele libe nomthetho walo owamisa ubaba khona noma wakhona ukuthi ikhaya lethu liqhutshwa kanje okwalakwenziwa kanje. Ikhaya nekhaya libe ne-home constitution ukuze ngabe lapho zendlemeni emshadweni uyangena uyaphuma kwenziwa noma kanjani ayibe nayo umthetho sisekelo wegceke umuzi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Iphuzu elilandelayo bonds and night of marriage i-protection. Umuntu oshade nawe uyamvikela. Kuyenzeka ahlaselwe yihlobo zakho. Simhlasele. Kumele wena ndoda mawuthi wesifazane mvikele. Musu ukuthi baqinisile abasekhaya nawe always uyela ngababake uyamtreata lo ofikayo. Mvikele nkosikazi wakho. Nawe wena mama mvikele umyeni wakho. Sekwenzeke konke yima naye umbize ngasesumakhe mawuthi uyathinteka kule protection okuma relatives nakundawo zokusebenza umvikele nakhona ubuya une-stress ziningi izinto ezenzakala mvikele emphakathini mvikele upartner wakho nakuma-church critics khona abagxeki abahlala begxele esontweni umvikele nalapho kubalulekile masishadile sivikelane. Ngoba simakhelwane bayizwa abantu makhelwane size mkhakheni wezezimali emshadweni. Ukhona abantu awunemali yakhe emshadweni. Emshadweni akekho umuntu onemali yakhe. Imali yonke yasemshadweni engenayo. Ngiyabona ukuthi kukhona ibhizinisi like akunenhlelo zebusiness. Kunenhlelo zalokho nalokho kodwa okwasekhathiwa le mali eyasekhaya fanele sonke sihlanganise senze izinto zegceke ngokuvumelana
senze ibudget yekhaya lethu ndawonye. Sibona insurance yeimoto, izindlu nani sikhokhela kanjani kuyalinganisa. Ama-investment siwenza kanjani, ama-emergencies kakhulu asithile sobaba. Kukhona le ngxaki ebakhona yokuthi eqhamuka isimo esiphuthumayo esingaplanwanga, kutholakala ukuthi ubaba akanayo iplan yezinto ezi-emergency, bese yonke into iza kuyena ithi baba senze njani manje. So ubaba kabe nalo uhlelo on private lezi zinto ezingama-emergencies ezingavela ekhaya. Indaba yabantwana ikusasa labo nemali kaNkulunkulu ukunikela nakho kube sehlelweni ukuthi sibuye sinikele imali kaNkulunkulu. Ake sivule 2 Corinthians chapter 9 verse 6 to 9. Siyanikela emsebenzini kaNkulunkulu ukuze sibusiseke. 2 Corinthians chapter 9 verses 6 to 9. Ngepha nakho ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilo nalo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Ngicela sicela sisima lapho nje ngesikhathi. Salwane kuyanikelwa. Akube khona ukunikelayo emsebenzini kaNkulunkulu, okunikeza uNkulunkulu ukuzibusiseka. Ukubusiseka kuya ngokunikela. Iphuzu elilandelayo, love maintenance. Uthando luyamaintainwa. Isizathu sokuba unkosikazi ashiye kubo ezela ingoba wayethanda wena owubaba. Manje khona ke lenkinga ukuthi esefike lo mama ungabi available, ungabi nasikhathi sakhe esesuke kubo wenza kuwe. Uthando lwethu uze ngoba ekuthanda, wanquma ushiya konke ngoba ekuthanda. Uthando lwethu uma sesikhona aluthuthukiswe kanjani. Asiphume ngelinye ilanga la ekhaya siye kuphuthu lwakhona, siye eKapishi lakhona, ke siye kwelinye idolobha njengabathandana, ke siye kwenye province, ke siye kwenye country, siye naphesheya njengeyithandana. Awubuze umakhelwane ngabe icala ndlela, ngabe icala ndlela. Uma sihleli ndawonye sigcina sesihaqwa nayo imimoya ekhona la yasidoma, akasiphume shaw moya, ke sibuka amadlelo sicabange into siphume shaw moya ukuze uthando lwethu lube fresh, umshado wethu ungabhori. Ake siphume sibone inkalo kwaba nendlela nabasebenzayo khona ngisho into ama-holiday clubs okwazi ukuyijoyina uphume ngokukhokhelwa yona for a week uye kwenye province or another country ubuye. Lezo zinto zingaba zinhle ukuze uthando lwethu lukhule. Uthando luyanakekela. Ngiyabona imbali, uma ngabutshali imbali siyachelelwa, siyaphunwa, siyahlakulelwa bese yaflourisha, sikhombisa ukuthi siyanakekelwa. Lo njalo nothando. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Iphuzu elilandelayo, satisfaction, ukwenelisana. Inhloso yokuze emshadweni ukuba senelisane. Senelisana kuphi? Ezithweni ezahlukahlukene. Oqala kumele number 1 sakungabonekisana sazi isikhathi sakho nezinto zakho ezintweni zikaNkulunkulu. Musu kusiqhathanisa nabanye abantu ngoba wena ufana nabo. Okwakho nokwakho yeneliswa ikhona ngoba kuleso sikhathi. Jesu Kristu inkosi. Bese ukhulisa ukubekezela. Ncwadi amaHubo 37 verse 4 and 5. Ubekezele ulinde isikhathi sikaNkulunkulu. Hayi ngoba bamakhalani sekhona sofa nawe sofuna sofa. Ngoba bamakhalani sekuthemba imoto entsha nawe sofuna ukuthenga imoto entsha. No. You need to wait
for the time of God. Ey'ntweni zakho. Psalms 37 verse 4 and 5. Amahobho 37 verses 4 and 5. Zithokozise ngoJehova, yikhona eza kukunika okufiswa inhliziyo yakho. Nikela indlela yakho esandleni sikaJehova, umethembe yena uza kukwenza. Zithokozise ngoJehova, usalindile uzokunikeza uJehova okufiswa inhliziyo yakho. It's only that timing yokuthi akafiki kodwa uyenze. Iphuzu elandelayo lapha under satisfaction, you are unique. Awufani nomunye umuntu. Genesis chapter 1 verse 36. Wena wakhiwa ngendlela yakho, into zakho siza ngesikhathi sazo, ngesikhathi sakho, ngesikhathi kaNkulunkulu ezintweni zakho. Genesis chapter 1 verse 26. Genesis chapter 1 verse 26. uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zonke zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo, nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinokuzelayo emhlabeni. Ngiyabonga. Kusho ukuthi uNkulunkulu wakudala wawumfanekiso wakhe, yeneliswa yilokho ukwazi ukuthi wenelise lo oganene naye ngazo zonke izinto, uhlanganisa nawo wonke lamaphuzu. Okulandelayo uNkulunkulu wasibekela inkonzo yocansi, ngengene kakhulu lapho kodwa ikhona nayo inomsebenzi ewenzayo. Genesis chapter 4 verse 1. Ukhona lenkonzo efanele udlulwe kuyo ephathelene nokuzalwa kwabantwana nokuba kujathuliswana ukuze umshado uqine noma wenelise. Genesis chapter 4 verse 1. Genesis 4 verse 1. U-Adam wamazi umkakhe u-Eva, wakhulelwa, wazala uKhayini, wathi, ngitholile indoda kuJehova. So uAdam wamazi umkakhe, okusho ukuthi baba benza isex, kwasekuzalwa umntwana. Emshadweni ibalulekile leyo part, kodwa kasizongena ngokujula, kodwa ikhona kufanele yenzeke ukuze umshado uye phambili. Iphonto elandelayo relatives, ihlobo zethu. Ubalekile kulapha kwa constitution ukuthi sahlala phansi sathi sizemukela kanjani ihlobo zethu. Imhlungu lento kakhulukazi ivamise ukukhulunywa omama sometimes. Uma kufike laba bakuboka baba, kube khona umbuzo, baba nini abantu bakini? Bahamba nini? Bahamba nini? Kodwa uma kufike ngapha osibali awukho nombuzo ukuthi bahamba nini osibali. Ukhona indodeni kodwa usenhlizweni awuphumi, kodwa mama uvamise ukuphuma. Akuhambe kahle uma kunjalo, ukukhula akukho emshadweni. Bonke izihlobo zethu kufanele kube nohlelo lokubemukela ngokufana. Uma kukhona abaphuma esandleni, asibe nohlelo lwediscipline esivumelene ngathi masihlobo zethu zenza 1 or 2 or 3 siyoma kanje thina ngokumthetho wegcibele uthi. For instance, makhona sefika nogiya, sekhona ufika nokunye kwangaphandle, siyakwazi ukuchano la ikhasi kwenza lokho. uJesu Kristu inkosi. Fanele sibe nendlela ukuthi ihlobo zethu sizama lokho ukuthi kwemukela iside elilodwa akunalo iqiniso. Akekho umuntu oqhamuka esihlahleni, wonke umuntu nefamily asiba kuyo, athandayo futhi ukuthi ayibone seduze kwakhe. Mayivakashela angabe khona ubandlululo. Awuthi bakana kuphela ubandlululo semndeni. Awuthi bakana kuphela ubandlululo. Uyazi njengoba nikhuluma nje ngibona ubaba bajabula kakhulu kuleli phuzu ukudlula ngoba yabona manayo lenzindezi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Okulandelayo, marriage and vision. Umshado nombono. Asiphindwe Habakuk chapter 2 verse 2 and 3. Kumele emshadweni noma ekhaya kube nombono ukuthi sisukana nomndeni sibhekaphi. Uthini umbono wethu? Ngakungazi ubaba inhloko ithini indlela yaphambili.
yombono waloMose. Habakkuk chapter 2 verses 2 and 3. uJehova wangiphendula wathi, ulobe umbono, uqophe ezibhebheni ukuba ufundwe kalula, ngokuba umbono usengowesikhathi esimisiweyo, uphuthuma ekupheleni, awuyikukhohlisa, noma ulibala ulindele, ngokuba uyakufika nokufika, awuyikwephuza. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi. Ngokwamsileyo umuntu othwele umbono ubaba uyenhloko ekhaya. Kufanele ube khona umbono osuka kubaba ozwakala ocaciswayo ukuthi siya ifamily sibhekaphi nalomndeni. Umama uzosiza ubaba to take the vision forward. Nabantwana bacaciselwe wonke umuntu ngaphakathi awazi umbono. Number 2, if there is no vision, ilapho inkinga siqala khona. Mawungeke umbono ungacaci kunjenje emakhaya ethining lawo umbono awucaci uleli ikhaya libhekaphi. Umzimile nje silingisa abanye abantu asinayo enye ethito yokuthi umbono wethu ngaleli cele ushonaphi. Athina ama short term goals ethu, athina ama long term goals ethu ngaleli khaya bale phambili. So umbono ubalulekile bese kuba ama values into esiminazo sibaleke sizazi sisekulombono ukuthi simi ngalokho ke ne direction ukuthi from now on into the direction yethu as a family going forward. Lokho usemqoka kakhulu. Jesu Kristu inkosi. Kube indaba abantwana, children in marriage. Mele sibe nohlelo ukuthi abantwana sibatreata kanjani. Asivule Proverbs 22 verse 6. Kumele sibe nohlelo ngabantwana bethu maNkulunkulu esesibusisile nabo. Proverbs 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6. Yes. Khulisa umntwana ngendlela eyakuba ngeyakhe, uyakuthi lapho esekhulile angasuki kuyo. Khulisa umntwana ngendlela eyabambe yakhe, ayothi noma semdala angasuki kuyo. Kumele sibe nohlelo lokuthi sibakhulisa kanjani abantwana, singabathatha abantwana bethu njengabaheding. Senze noma kanjani, sikhulume noma kanjani phakathi kwabantwana. Kodwa asibe role model, babone okuhle. Asingaxabani phakathi kwezingane. Asingaphikisani kabi phakathi kwezingane. Ngoba sisuke sibuka. Asibe obaba omama ba responsible sitreat ingane futhi ngendlela efanayo. Ingane ziyahlukumezeka kube khona ingane etreatwa special yona engcono lezi ezidamu lapha asilutho. That is not good. Bonke abantwana must be treated equally. Owenza kahle kuyathona, owenza kabi uyadiscipline, kodwa bathandwa bonke, batreatwa bonke equally njengezingane. Jesu Kristu inkosi. Kuzelandela family and prayer culture. Kumele ifamily ibe nesiko lokuthandaza. Sikhulumele naphambili ngesagcina ukuthi kumele kube khona umkhuleko wona ogcina amakhaya ethu. Singena siphume ekuseni ntambama sibuya emsebenzini esiyenzayo umkhuleko awube isiko lethu ngoba simi nawo. Matthew chapter 4 verse 1 and 2. We need to have a culture of prayer. Sibe nesiko lokuthandaza sicela uNkulunkulu isikhathi zonke. Matthew chapter 4 verses 1 and 2. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walapha. Yes, wagcina walapha. Kodwa wayekuphi uJesu? Wayesemthandazweni. Ekusiko lokukhuleka. Ngakho ke uma uJesu wakhuleka nathi ngeke saphumelela singakhuleki. Okulandelayo conflicts in marriage. Ingxabano emshadweni. Ngingambongela umzalwane phakathi kwethu oshadile ukuthi selokhu nje sashada kumnandi asiphikisana nje mayikhuluma mama friend amen. Mayikhuluma friend amen baba kunjalo. Ngingambongela kuyenzeka kuphikiswane kungavunyelwana emshadweni. Kwenzakala ke makwenzeka siphikisana kuba khona ingxabano efukayo singaboni ngasolini. Number 1 ama rules alapha. Uma siphambana omunye mayiphakamisa iphimbo
omunye akalehlisa. Ngoba uma ebusuku imoto zonke ihamba ngobright zingadini ingozi enkulu leyo. Akumele uvumele ukuthi niphakamise umoya nobabili. Ingozi leyo. Ngoba abantu baze babulalana kusuke kusona lapho. Uma khona uphakamisa umoya omunye akawehlisi. Ngoba uphakamisa umoya akwazi ukukhuphula uma omunye akakhuphula. Okwesibili makhona uphambana asibabiza bemndeni yethu. Umama abatshela bakubo, ubaba abatshela bakubo. Kodwa sithatha umuntu onyohlala ongezothatha amacala. Umzala lokhule mhlawumbe umfundisi wethu nomama wakhe bangenelele. Asibabizi laba esizalwa nabo ngoba mabeza bazochema nalo abazalwa naye. So bese ingabani yasemshadweni ithatha usuku olodwa noma ezimbili sometimes. Awutshela makhelwane ithatha usuku olodwa. Bese yaphela bisekuseni ntambama isekho. Uma kusofonela abasekhaya akuvamisile ukuthi usho ukuthi lento bengiyibike ekuseni hayi bakuthi siphelile ntambama. Sekuvele kuvela umngcwabo ke efamily. Jesu Kristu inkosi. Awusashongo ngesikhathi ukuthela ukuthi sembe nalungisa. Abasefamily bathi nale ndoda ehlobo dadewethu. Nambu lo okade ethethe dadewethu kanti yaphela leyo nto the first day. So ukukhula emshadweni awuyishinto eyihlotsheni. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Okunye okwenzakalayo ubiza ama-marriage counselors bangenelele laba abasiza ngokomshado. Ungakhulumi kakhulu mawusathukuthele ngoba uma sekufanele ukuvula ikhasethi ukade uthini uthukuthele awusafuna nokuzwa ngoba ukhuluma umoya ophezulu. So ke ugweme lokho. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Imishado eminingi isisekelo sayo sisuke singamanga ngendlela. Kusemqoka kunini enisazoshada ukuba ningene kuma sessions marriage counseling before shada. Ngoba mawumenziwanga lokho ufana nendlu eyakhiwe la ifoundation ingekho khona. Inkinga eziningi sisuka lapho. Ake sibuke ke ngezinto ezisizayo esingathi marriage growth ukusikhulisa ke emshadweni kwababhalayo. Marriage growth. We attend ama-couples meetings in your area. Makhona inkonzo la kuhlangene khona abashadileyo kakhulukazi nabasindisiweyo uyahlanganyela ukusikhulisa na ukusilekelela. 2, you buy books, tapes and videos akulekelelayo amahle akhuluma kahle kakhulu ngamaKristu okukhuluma ngemishado ephilileyo. Uya-attend ama-seminar anywhere ubudgete ukuze umshado wakho uthuthuke. Bese another point, family and nutrition. Indlela yokudla emshadweni. Ngizobala nje kubekile ama-good habits, good eating habits and the bad eating habits. Zamani asizabe somndeni ukudla okusiphilileyo, okusiphilisayo, hayi ukudla okusilimazayo. Ngoba imizimba yethu isikhathi esiningi inenkinga nje ukudla esikudlayo. Thola kwabazempilo abakwa-nutrition ukuthi yini into esizayo ukuba imizimba yethu yakheke. Ngizokhuthaza futhi nge-body exercise ukuba njengoba sike sachaza ekuqaleni si-exercise nomama naye a-exercise nobaba a-exercise ukuze imizimba yethu iphile. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Njengoba mama uthola abantwana nje kuhamba umzimba usindana benza izinto ngembona ogogo baqala bakhuni baphuza ukuguga emakhaya laphana kuyalinywa kuyanyakazwa nakhona emadolobheni abanyakazayo imizimba yabo ihlale active. Sokuhlala nje lize lishone ilanga uthamela umthunzi all the time. Do something, exercise your body ukuze umzimba uphile. Kuzalandelayo children out of marriage, abantwana abatholakala ngaphandle komshado. Jesu Kristu inkosi. Kufanele kube nohlelo uma
sishade sinabantwana sibathole ngaphandle komshado. Ngoba uma kungekho uhlelo izinkinga zabantwana bangaphandle ziyawunyakazisa umshado ngaphakathi. Uyenzeka kube nama-calls nama-commitments. Omama bengane ngaphandle noma bengane zangaphandle bethanda ukuhliphiza umshado ngaphakathi uma ingekho imithetho evimbayo. Fanele kube khona uhlelo lokukhula lokukwazi ukuthi ingane etholakala ngaphandle komshado sizihendisha kanjani kulo mshado. Njengokuthi nje manje sibonele akufanele uma sashadana nobabali yangane ethola ngaphandle utholakale ukuthi usaxhumana naye lexoxe zonke izinto ekufanele ukuba ngabe awuyixoxe. Jesu Kristu inkosi. Utholakale usendaweni ekuthiwa isalon makuthi uyaya noma endaweni ethile kuthiwa ukhokhela ubaba ingane leya eyake wayithola ngashadi. Kwenye indawo wabonakala umama ekhala bayibuza umyeni wakhe ukhalelani wathi ubaba wengane yakhe le ayithole ngashadi ushonile. Cela ubuza wongenze njani wena baba? Jesu Kristu inkosi. Ukhalela umama ushona ubaba wengane le oqala ayithole ngashadi la ekhaya. Uyena oshonile. So uzuhluku ngoba impilo yomuntu abanayo kodwa useshadile la. So ke into ezifana lezo zidinga abantu abakhulileyo abakwazi ukuzihendisha noma enakho lokho kodwa kufuna kwenziwe ngendlela engalimazi. Okwamanje ngenxa isikhathi ngicabanga amaphuzu ami asephelile. Bekuyinhloso ukuba sakhe imshado ephilileyo, sakhe imshado eyaphambili, sakhe imshado esizokhonza ibandla banemshado exegayo aliqini. Ngoba imshado iyayidonsa inkonzo ibhekise phansi. Uma ibandla linemshado ephilile bephila ama-families bephila obaba bephila omama liba namandla lelo bandla ngoba amakhaya ayaphila. So ke bengicela ukuthi bagcwele ngicela nakumpostoli usaqhutshekwa nebandla kube khona uhlelo lokwakheka komndeni isemqoka leyo nkonzo. Kube khona nje inkonzo yamadoda ehhodwa nomshado uze nje ozokwethula izinto ezisiza amadoda. Indoda njengajimi enesisi intaba enkulu engaka hayi bayakhala omama ngale ndoda. Mawuke ibuka yona ukuthi iyayibona inkinga ayibona bayisifake namabhandayo isutla namabhande ibonke inkosi kanti kuyonakala ngami. Niyayikhumbula i-blind spot? Niyayikhumbula i-blind spot esikhulume ngayo? Ayibone indoda ubaba lenceke umfundisi umvangeli ukuthi le ntaba yesisu iyalimaza ekhaya. Jesu Kristu inkosi. Kodwa le ntaba izokwehliswa kanjani? Aku-exercise, akujogwe, akube khona okwenziwa kwehliswe ngendlela yokudla ukuze lesi sisu sibe adjusted. Uma kwenzeka njalo ubona nomama ehlala efike edinwe njalo waqhabela esontweni umbona sesimila esejabula umama saphumula le ndaba yasekhaya inkosi yangenelela. Jesu Kristu inkosi. Kulesikhathi ke ngizobe ngicela imibuzo uma ikhona emshadweni kulabo sebeshadile. Kwaba ngakashadi ngicela ukudweba nomqondo kulabo abangakashadi abasazongena. Kubalulekile ukuthi ucele inkosi uma ungena kulesi stage ihole. Zikhona izinto zakho ezithandayo umuntu uzoyibona kodwa bona umuntu wazi ngekusasa labantu uNkulunkulu. Ngiyathanda wena ongakagana ufunde iZaga 18 verse 22. Ofumana umfazi ufumana into enhle uzuze isisa kuJehova. Ukuthola umyeni, ukuthola unkosikazi kuyisisa kuyisihawu sikaNkulunkulu.
Inkosi kusize ngoba uma ungenayo uphakathi ovela kuNkulunkulu ufana nomuntu ongenayo lutho emhlabeni. Ngizocela ukuthatha imibuzo mayikhona omshado. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ake ngicela ukuthola imibuzo mayikhona senivala. Lesikhathi sami sesiyaphela. Yebo Ncube inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kunephuzu ubaba ayuthintile waphinde walishiya. Kanti lokhiye kakhulu futhi selihluphile kakhulu abantu abaningi. Ngokusizwe inkosi mhlawumbe ngifuna indlela enzobheka ngayo yokuthi ubaba ngiyathanda ukuthi mhlawumbe ngokusizwe inkosi mangayibeka mhlawumbe mase kuba mhlawumbe ngokuthe wayeseyalishiya leli lokwazana ngoba kunenkinga ekhona uthola ukuthi mhlawumbe ubaba uyathanda ukushumayela ekamereni bese kuya ngokuthi umama uyanqaba. So bengifisa ukuthi ubaba kulelo phuzu ngokusizwa inkosi engathi ngakuthinta mhlawumbe bese kuba khona indlela alibandisha ngokuthi kubaluleke kangakanani. Amen. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibonga kakhulu Ncebo. Angithandanga ukungena kakhulu kulo ngoba ngijulile kakhulu. Kodwa ngibonga usushila ngithi nje kabili. Imishado eminingi ichithwa ucansi. Uma sishadile ubungcwele basemshadweni ucansi. Awafunakala amamuzi ocansini ukuthi uya ngokuthanda. Zwana ungathandi awuthandi. Kodwa kufanele sihlangabezane ngale nkonzo. Uma kunezizathu akube nezizathu ezizwakalayo neziqondakalayo emshadweni. Ukaningi amadoda amaningi angene elingweni ngoba incishwa womama babo. Bengaboni futhi nomama babo ukuthi badala inkinga ngaleyo nto. Kukaningi omama bangene inkingeni kanti bacishwa abayeni babo. Bengabona abayeni babo babancisha babafika inkingeni. Ngicela ukusho la emshadweni ukuthi njengoba kuthiwa sondlana ngokomzimba, sondlana nangokocansi. Lokho kusemqoka. Ucansi alwenziwa ukuthi mzwane sisuthi kodwa kuyindlela yokuphila kwabantu basemshadweni. Siyondlana ngocansi emshadweni futhi siyenelisana ngocansi emshadweni. Ngale kwalokho umshado wethu uzoba nenkinga. Angiphathi-ke abantu abashada kulesi sikhathi namhlanje. IWestern unenkinga yomuntu ongena emshadweni enesipiliyoni socansi alwenze ngaphandle komshado. Abuye naleso sipiliyoni azosiqhathanisa nopartner wasemshadweni. Kodwa ngisekhona bazalwane. Jesu Kristu inkosi. That is why kufanele umuntu before ashade athole i-marriage counselor izomlungisa kulezo zinto ukuthi lento yaziyo akusiyo leyana. Yonke lawo experiences wash it out ngoba izospoil this marriage. Le ndoda owakohlangana nayo akuyona lo shada nayo. Lo muntu obalana naye akuyena lo solala naye. Awukwazi ukuthatha into zangaphandle uyifake ngaphakathi. So kusemqoka ukuthi wamukele izinto zala. Mfundo siyabuza, what about mase ngine experience enkulu? Yonke leyo nto kufanele uthole marriage counselor. Marriage counseling conversation ka 1-on-1 efanele ulungise wena wedwa uzolungele ukungena kulo mshado. Ngoba nama experiences onawo azochitha konke lokho. Angigcine ngaleli. Ngisho amathuluzi aphethwe abantu besilisa abafana. Nawo phethwe abantu besifazane abafana. Uma kuzothi ngene emshadweni ngoba wena wazi AK47
ungena nomuntu onoqhwasha uzothi ungena emshado yini ke le yini ke uthi yini ke le lo phethe uqhwasha akakuzwa nokuthi uthini ngoba akazi ukuthi wena wakwa experience AK47 ngiqonda ukuthi ke yemukela yeneliswa yilokho uNkulunkulu uma ngingamthanda umuntu ongajolo ngalana muntu noma eshada noqhwasha uthi ayibonge inkosi intoni ekhaya ngoba yike into ayaziyo wasiloko kodwa wena sabebheyo R1 ophamka nothi ethoba bathola ngeke ulonde nomshado uzophuma ekuseni Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi akangicala mina maso unesekele ba unesekele mfundisi Jesu Kristu inkosi that's it khona mfundisi yes ba Cela ngomxolele impostoli senhloko lebhaji ngincede ukuthanda ukufudumala. Umbuzo wami ngicela usize kona ola kumuntu ongena emshadweni eneyinhloso ezithile. Ngizongena emshadweni ngoba ngibona indodakazi kababukhuzwayo. Isiyaqede basithi noma inento ethile. Ukuthi umshado wami ufuna ukwakhela into efana naleyo. Uzoba successful kanjani umshado ngendlela ayihamba ungesikhona ukuthi umuntu obekufanele ngabe ngiyamshada kodwa ubheke into engizoyithola kona amen Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi baphelile abasha bethu ileyo nto usemqoka mawuzongena emshadweni osisi obhoti uyibuka inhloso ukuthi ikuphi ngoba umshado mawungezide eziphathekayo uyohlala unyakaziswa izinto lezo wangena kumshado so uma ngabe akulula ukuthi ubone ukuthi umuntu ufuna ukushada mawusifazane ufuna ukushada ngokubonana kodwa umuntu enemkarata uNkulunkulu nomoya ongcwele uma ubuza kube ngakho uma umuntu sisi umoya ongakashadi ecela ungena nawe emshadweni uhle kube nawe ukuchitha isikhathi nenkosi ungaqaphendule ngoba uNkulunkulu uyabaza abantu uNkulunkulu uyazi umuntu ukuthi ufunani uqondeni so ngizokhuthaza kuleso simo ukuthi makhona umuntu kanjalo usenkingeni nesifazane uma kuwena nawe silisa futhi usenkingeni kodwa iyenkosini inkosi isitshela amaqiniso isitshela kuyibona bona ozokuthola enkosini ikona right ngeke sithi yena ungangeni noma sithi ngena usenkosini nasesiqhumeni sakho uphela la wena nisela amen ukhona ucha kwabe sifazana angibona umuntu ophamisa amazi umfoso mana homa kuphela yebo na Jesu Kristu inkosi kwenzakalani ngalabo uthola ukuthi mhlambe siyakhonza isonto asamthola usisi ushone kuboka kangane ayithola engakashadi nobaba sekungena ingcingo zengane zama wengane ofuna izinto zengane nokanjalo nowesifazane kungena ingcingo ngale kokushona ukuthi ahamba yena akushonwe khona kungena ingcingo ezithi ubaba wengane ufuna ukubona ingane Jesu Kristu inkosi angizwanga noma umama ukhuluma sishadile noma ukhuluma nje sikholelwa sina anda umshado manje noma anashadile amashadile unalabo abashadile kodwa usuku okay asingene ngafishana sike sakhuluma ngeHome Constitution umthetho-sisekelo wasekhaya uma besengenelwa yingcingo zingangena ingcingo ngoba phela iyazi inamba yakhe uma wengane kodwa uthini umthetho-sisekelo esavumelana ngayo ngezingane esizithole ngaphandle iwona usizosebenza lapho
uma ubaba esemelana nomthetho sisekelo wakhe kuthiwa uyena isithi ngalowo ndawo mhlawumbe sicele nobaba umfundisi osiphethe ukuthi ayileli ikholo lakho baba selikwazi ukuxhumana nabantu eselahlukana nabo kusho ukuthi alifundisekile noma alilaleli lonto kuyafuneka umfundisi angenelela abe nezwi lo ophula umthetho atshelise ukuthi uyawulimaza umndeni ngalokho bese kulo ngashadile obizwa babangana athi umlungisi ekhanda esalone noma bayavakasha mancane amathuba ukuthi uhlangene kahle noKristu cishe umlandeli uyifollower is not a member of Christ ngoba nanguya u2 Corinthians ukuba chapter 2 Corinthians chapter 6 verse 14 ukancane ukuthi lo mzalwane ma emusha uhlangene noNkulunkulu cishe uyasonda 2 Corinthians chapter 6 verse 14. yes Maningaboshelwa ejogeni linye nabangakholwayo ngokuba akunakuhlanganyela kunakuhlanganyela buni ukulunga nokungalungi na kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na kunakuzwana buni uKristu nobeliyani na kunasabelo sini okholwayo nongakholwayo na yes linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na make ncike ngiyabonga Jesu Kristu inkosi maningaboshelwa ejogeni linye nabangakholwayo loyo nandimali yengane uhamba namhlanje ubuya namhlanje noma uzolala kuye ngakusasa ubuya nini njengoba yona ngane angabuya nangakusasa manje buya ngakusasa ulale ufike wanalaphi lapha yona nakhona imali yengane uma kuwukuthi ke khona ongenzekanga noma okwenzekile ubani obonile noma garanti cha ufike nje wahlala safe wazi wakho akaze kwenzeke lokho ubani obekhona uma kuwukuthi uhlangene nenkosi akakhulile uKristu umntwana is a baby Christian kodwa nje leso senzo kukancane ukuhlangene nenkosi uJesu ngoba awuyiboni into elimaza ukukholwa kwakho usho ukuthi nje umlandeli ukuthi ushawona umthetho wasegcikeni ekhaya angikhothe ekhaya yavunde ndathi uyolala umuzi omuntu sometimes ongakhiphamisha inkukhu ekhaya nabo umthetho wemvelo nje ayimukelile lento usho ukuthi mayenzeka yomuntu okhonzayo cha akakhonzi lo salandela makasiza ukuthi agcine amukele uJesu akholwe ukuze azi ukwenziwa umzalwane ngiyabonga ukhona ukugcina ngivale ngihlale phansi ukhona yebo Jesu Kristu inkosi ngiyabingelela kubaba benginako nje angazi noma ngathi ngibuzo noma yini kodwa uzozwa ukuthi yini bengifisa ukuthi bekungevelelwe naleli side lalo muntu ongene emshadweni bengakholwa mase kukhulunywa la kukhulunywa ngomshado omuhle oright but bona mayebheka eyabo umshado indlela abangene ngayo abangenanga ngalendlela yokuthi abakholwayo bangena kanje bakholwa bona kodwa inkingi ikhona emshadweni wabo bekungabe nakona ukuthi bake baphiwe leya understanding yokuthi akuqalekanga kahle kodwa ngoba sekunoNkulunkulu uthwala indlela iway forward yabo yokuhamba because abanye basagxile kubambeni ukuthi asingenanga kahle uthola ukuthi banonembeza obalimazayo kwabo nowenza ukuthi lento babe bekhuluma ngayo iconflict uthola ukuthi la ekhaya ihlezi ikhona because omunye ulanda omunye ngendlela ahlangene ngayo kodwa manje ngoba sekunoKristu ngokubebeke no motivator akukhona okungashiya ukuthi yebo ke abasangenanga ngomkhuleka basakwazi ukubuza enkosini banama conflict yini engasizakala kulabo abathola uJesu sebekhona emshadweni
sometimes uthola ukuthi kwiside lilodwa uJesu kumama ubaba yena ngoba bebetholene bengakholwa umama wahamba wathola ukholo mase kutholile ukholwa yini yena angayenza olakhe iside anikezwe lawa amandla wokwazi ukuthi amelane nomshado wakhe noma ubaba engakholwa so that wazi ukuthi asilungisani ngoba sikholwa because kunama challenges anjalo ebandleni amen. Senekuzwele mama. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Nginezinto namaphuzo amathathu ephuzweni lama. Elokuqala uma umuntu uKristu uyisidalwa okudala sekuvele abazalwane masebeshadile noma ngaba bangenanga ngendlela ekade sichaza ngayo kodwa uma sebekuKristu sebesendaweni right akumele ke kuloko ukurevise izinto zakudala ngoba sebezidalwa ezintsha. Number 2, umarriage counsel uyafuneka lapho abe khona enzisa ama-sessions asala ngesikhathi beshada ngoba i-foundation yomshado isemqoka kufanele abazali bayithole i-marriage counseling ukhulunywe ngezinto ezisemqoka ezi-foundation yomshado. Number 3, fanele ba-attende ama-seminars ama-marriage seminars ney'nkonzo zama-couples ezizobasiza kuhlalwe kanje uxoxwe kululekwane labo bazalwane babethwele ezontathu bazoba right. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabona ukuthi imbuzi sekhona kodwa ngenxa yesikhathi sami sesiphelile. Ngibonge bazalwane ithuba engilitholile nokunibona nje sazane njengabazalwane abakhonza inkosi uJesu kube igugu kimi nokuthola nje inhlonipho ukuba bangethembe ipulpit kaapostoli le engamele kume noma ubani kodwa ngoNkulunkulu kuyangithobisa ukuba kule pulpit kampostoli ukuba nami ngithole ithuba ukudlulisa okuncane inkosi ekubeka inhliziyo yami. Ngiyakholwa ngokuvuma kwenkosi angigcinile nangelinye ilanga inkosi yolivula ithuba makuneyinkonzo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bengizocela umfundisi uSibiya asikhulekele asibongele umyalezo wale session. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga isenkosi yethu uJesu Kristu. Uyasimangalisa usuku nosuku. Konke uNkulunkulu wethu omuhle usidlisa kona. Usidlisela ukuba sihambe kahle endleleni yethu yokukholwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga simangaliso. Zonke izenzo zakho kithi ziyamangalisa. Zinhle. Qhubeka uNkulunkulu uthwala ibandla lakho. Kulesi sikhathi noma kulezi zikhathi zokugcina. Lithwala impela ibandla lakho kanje uNkulunkulu. Ufundisa izifundiso ezinhle kangaka. Siyakudumisa sikunika udumo. Sithi ukhona yena uNkulunkulu obengafaniswa noma linganiswe nawe. Wehlukile uNkulunkulu wethu omuhle. Kuba bonke uNkulunkulu abakhonzwayo nabadunyiswayo emhlabeni wena wehlukile. Siyakubabaza uNkulunkulu wethu. Siyakubabaza imisebenzi yakho emihle nezeluleko zonke ngogcotshwe wakho osuku lwanamhlanje. Thatha udumo Nkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibonga kakhulu ke sengizonikezela MC. Ngimthanda nonke bangcwele. Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukudlulisela ku MC.
ezodlulisa ukubonga babukhuzwayo. Libongwe abantu, libongwe ngalokho uNkulunkulu abemphathise khona. Ngicabanga ukuthi beku-relevant kakhulu konke ngendlela enibuze ngayo imibuzo eyakhayo. Nabuzela nabanye abangekho la abazoyibamba ku-YouTube naku-WhatsApp. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, nginethemba elikhulu ukuthi kuzoyiqinisa imishado, ngoba imishado idinga ukuqina ngendlela emangalisayo. Ibandla lakhiwa umshado ephilayo. Ibandla elingenayo umshado, siphila esikhathini esinzima kabi la abantu bengasashadi bekipita, basindiswe bekipitile bese behlukana nomkipito, kanti sebesesimweni sokungathatheki noma sokungamukeleki. Indoda iqhamuka ithi ufuna ukushada igijima ney'ngane eziwu-10 eziwu-15. Anelezo wesifazane athi ingane ey'ngaka ingezona ezakho. So siphila esikhathini esinzima kabi, usathane uyayishaya imishado ngendlela ezihlukeneyo. Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi kwangathi kungaba yilo naloyo awukhulekele umshado. Umshado awumi ngaphandle kokukhuleka.
ngizo-eda nje endabeni yesisu. Ibona befundisi banazo isisu. Angazi noma nami ngaso lesikhathi. Kodwa-ke into engifuna ukuyichaza ile asijime njengoba esho ubaba, kodwa lokho kuwuphawu lokuthi le ndoda ihlala noNkulunkulu. Indoda ehlala noNkulunkulu ezila ukudla akwenzeki lokhu iphusha umkhaba lapha. Asihlaleni noNkulunkulu, siyeke lokhu ukuzila ukudla u-12 hours. Ntambama uyadla, ekuseni awudli, ntambama uyadla zonke iy'nsuku, kube usuzositshela ubamba u-40 days. Ayisebenzi leyo, hlukana nje nokudla. Makuwukuthi-ke ngendlela ey'thize uwiki noma usukhulile uphuza amanzi. Thina-ke mina-ke ngami sekwaba inkinga ukushaya i-dry. Mangeke ngathi i-dry ka-3 days kuba buhlungu la izinto. So kusho ukuthi isikhathi asisavumi. So angikwazi ukubamba ngingaphuzi lutho oluphuzwayo kuphela. So kusho ukuthi ngamanye amagama ake sihlaleni noNkulunkulu. Ukuhlala noNkulunkulu kuyawushape umzimba wethu. Nezifo ezikhona ziyalapheka ngenxa yobukhosi, ngenxa ye-fasting. So asihlaleni kuNkulunkulu. Kuningi esikufundile, ngeke ngikubale wonke. Siyabonga baba kakhulu, uNkulunkulu akubusise nomndeni wakho usaqhubeka ukwenza i-missionary work nangaphandle kokweleli lakithi eSouth Africa. uNkulunkulu abe nawe njalo akugcine. Umkhulu wakho osekhaya ezulwini, miningi imishado enkolo ukuthi kwamanje uyilaphile la. Mhlawumbe abanikazi babengazi bazoyilapha kanjani. uNkulunkulu akubusise. Siyabonga kakhulu, siyamkholwa uNkulunkulu sihlanganise ngesizathu. Siyakholwa ukuthi uma engakasilandi siyobuye sithintane sikwazi ukuthi sisizakale la singasizakala khona. Ziyasiza izinto ezinjengalezi. Ngibuyisela kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. Angithandi ukubonga kuphela. Ngiyabonga. Mayenze ukuthi mayenze. Ngizama ukuthi ngisho ngilona ihlanga. Sensizwa elantini. Socela ngicabanga kusazoba nje okade kunile ekuseni nayizolo iteshi somama nesobaba. Sizocela ukuthi umfundisi uLoshaja asikhulekele sayobambuhle. Baba wethu ongcwele, ngamende Nkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Sibonga umsa wakho Nkosi, uhambile nathi Nkosi kwaze wafika isikhathi. Kukho konke babe sesikuzwile. Baba siyacela Nkosi usiqinisele khona Nkosi. Siyabonga ke uNkulunkulu ongcwele kusaqhubeka uhlelo. Sithi Nkosi sibusisele Nkosi esesokudla Nkosi kwasenyameni. uNkulunkulu namandla usise Nkosi nezandla ezikwenzile. Ukubiyele Nkosi uSathane angatholi indawo kikho umsa wakho ngoJesu Kristu Nkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.